Siyanibingelela nonke balaleli. Makwandise kini umusa nokuthula ekumazini uNkulunkulu noJesu inkosi yethu. Lolu hlelo olilalele njengamanje izwi lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuthi nibe namaBhayibheli ukuze sizofunda sonke kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele. Mungenalo iBhayibheli, sizocela ukuba udownload iBhayibheli efonini yakho kwi-App Store ukuze nawe uzofunda kanye nathi ube nokuqonda njengoba umoya ongcwele esihola ungivula uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Kulabo bazothi sebelalele izwi lisebenze ezinhlizweni zabo, bafune ukubhabhadiswa, sebephendukile egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, ukuba nithathe imininingwane esoyishiya naloyibonayo ku-screen. Nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli bengenakho ukuqonda abadinga ukuthi babe nabo ngenxa yemfundiso eziningi ezitholakala la emhlabeni njengoba sikhona eziphambene nemiyalelo kaNkulunkulu, ukuba nawe uthathe imininingwane esoyishiya. Nalabo abafuna ukushiya ubufakazi ukuthi nabanye abantu bazi ukuthi uNkulunkulu uthembekile, ubonakalisile inkazimulo yakhe nobukhosi bakhe ezimpilweni zethu, nokuthi bagqugquzele abanye abantu ukuba babambelele kulolu kholo esibizele kulo, ngokuba umuntu ngeke aphile ngesinkwa kuphela kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. I-email address ngiyayishiya njengamanje njengoba uyibona ku-screen mawubukele: izwi lenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwi lenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la sitholakala khona 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli, intumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube. La ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli, uhlolisise ukuthi lokho okuzwayo ngabe kuyafakazelwa yini incwadi engcwele njengoba uyifundela nawe. Ku-YouTube uyasubscribe uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukuthumelela nabanye abazalwane ohlanganyela nabo njalo kuyindawo enihlanganyela kuzona nimkhonza uNkulunkulu, lapho nithi nimkhonza ngokomoya nangeqiniso, ukuba nihlole imfundiso enidlayo nenincelayo imihla ngemihla manihlangene egameni likaJesu Kristu, ukuba iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ungakhohlwa usubscribe, ungakhohlwa ukuthumela nezihlobo zakho nabo bonke bathandwayo abathi baphila impilo engcwele. Bazalwane, sizocela ukuvula ngomkhuleko simbonge uNkulunkulu ngalesikhathi esinaso sokuthi sikwazi ukuthi sizwe izwi lakhe elukuphila kwethu. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise kulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, igama lami nginguNkaniso Brazil. Ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi ozobe sihola endjula kabanzi ngokwembhalo engcwele, umoya ongcwele embula uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Bazalwane, yamukelani umfowethu umhlengi Zondi. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, yena oyinkosi nomsindisi, umnini mandla onke. Amen. Okukonke kungamandla akhe, nosindiso kungomusa wakhe neqiniso. Siloke sithule bona ubufakazi
ukuba munye uNkulunkulu, munye umthetheleli, munye umxhumanisi, munye umbhapatiso, yinye inkolo, yinyo inkosi, uBaba wethu osezulwini, uJesu Kristu, inkosi yamakhosi, Amen. umbusi wababusi. Sithi namanje intando yakhe mayenzeke emhlabeni njengasezulwini. Sicele intethelelo kuwo wonke amacala ethu esiwenzile. Siphinde nathi sicele ukufunda ukuthethelela bonke abasonile ngokuba kuyize leze. Ukuza kuJesu uzofuna ukuthethelelwa kepha wena ungabathethelela abanye abantu. Amen. Ngakho simelwe ukuthi thina uma size kuJesu sizwe simsuka. Izinhliziyo zethu ziqonde kuye, zingabi mbili. Ngokuba uma uze kuJesu inhliziyo mbili ngeke uthole lutho. Uma uza kuJesu nenhliziyo yomhabholo nomona nenzondo ngeke uthole lutho. Ingakho uJesu uma esibiza athi uma siza kuyena noma uma sifuna ukumlandela masizidele. Uma uzokhonza uJesu uzoshiya phansi konke okumhlaba. Uthathe isiphambano sakho umlandele. Uma ungakuzimiseli ngokwenza lokho uzoqhubeka uhlale emanyaleni, uqhubeke nemisebenzi yenyanyekayo. Ube ngonyanyekayo, ube ingulube ebhukudodakeni. Uqhubeke ube yinja edla umphalazo wayo. Ngeke sikuphoqe ngaleli vangeli asincengi umuntu. Amen. Amen. Leli vangeli siyanxusa ukuba abantu baphenduke ezonweni zabo, kepha ngeke sishumayele into ezojabulisa inyama yakho ngokuba inyama yakho ayinanzuzo. Konke lokho okujabulisa inyama yakho njengamanje okuphambene necebo likaNkulunkulu, alela konke ukuholela phakathi esihogweni. Uma ungafuni wena ukushiya imisebenzi yenyama uzoya phakathi esihogweni. So uzoshiya ibhodlela likaBhiya, uphume emkhipitweni, ushiye ubufebe nokuba umahosha, uyeke uqamba amanga, uyeke ukuphinga, uyeke ukuthakatha, uyeke ukupenda izinzipho nezinwele, uyeke ukufeba nomtshontsha, uyeke ukuhlabela amadimoni, ushiye phansi imiqhele yokuba inyanga nokuba isangoma na wonke amabhonki lowafakile. Uzowakhumula mesuza kuJesu wafaka emlilweni. Ivangeli elalabo abafuna ukuphila okuphakade. Amen. Akulona lamaphikankani. Amaphikankani wonke ayaphakathi emlilweni. Uma ngabe ungumbusi noma ngabe ungumongameli noma ngabe uyisikhulu sasePhalamende, uma ubusa ngendlela engafanele uhamba izinyanga nezangoma, uyaphakathi emlilweni. So ke ukuze ugweme ukusha uzomela uphenduke ezonweni zakho. Sikutshela lokhu nje sivula ngokuba uthi uNkulunkulu ungiphe incwadi yaHezekiya sahluko 33 ukuba lokhu kuyini ekumele sikhulume. Into kumele uyazi lento le ezokusiza nawe ngokuba siyizoni. Akekho omhlophe njengoJesu. Amen. Simele ukukhululwa kuyona yonke imisebenzi yenyama engcolile, enyanyekayo, enengekayo. Yeke ukuba isitabane. Yeke ukuba ungqengeli, ube imfonkoni. Amen. Siyanikhuza ngevangeli. Yes. Asimkhuzi ngokuba naku singcono thina. Amen. Sinikhuza ngokuba sizwile izindaba ezimnandi, ukuba khona ukuphila okuphakade, khona izulu. Amen.
So uma uphilela wena ukujabulisa izinkanuko zakho zonke zikuholela ekufeni. Uyazibona izibhedlela sigcwele. Iningi labo bebeholwa izinkanuko zabo. Uyabona amathuna waceli. Niyafaka inhlabathi ningqumbisalane yakwindawo. Bangcwatshwa left and right but umhlaba kawunoni. Bona abanye abaningi babo begcwele amathuna. Izinkanuko zabo. Ingculaza ibaholele emathuneni. Izibhamu nembese notshwala nokufebe kubaholele emathuneni. So unikiwe lethuba leli wena ukuthi uphenduke. Yo unikiwe lethuba ukuthi uphenduke, awunikelwe lethuba mina. uMoses wafika nomthetho. Wabawushiya nomthetho ukuba endleni kaNkulunkulu ukuphila kanjani. Ubungcwele buhanjwa kanjani kubona. Manje ke abahlalanga emthethweni ngokuphelele. Baphuma emthethweni, baphuma kwimiyalelo yokuphila. Baziqambela onkulunkulu babo bezizwe. Baguqa ezithombeni. Bahlaba izingane zabo bezihlabela amadimoni. Bathwala ngezingane zabo izihlahla ngezihlahla ezinkulu bengena ngaphansi kwazo. Begcina imikhosi yaSathane. Njengoba namanje abantu bethwala ngezingane zabo, bethwala ngezinyoka, bethwala ngakho konke. Umuntu ahlangana nako ungamenza ukuthi abe nemali. Alahlekele ukuphila kwakhe nobungcwele. Ngenxa yokuthi ufuna ukugcwalisa izinkanuko. Ngeke ukugcwala amathuna. Ngeke size sigcwale isihogo. Nisaqhubeka. Nifeba, nitamasa, nenze umathanda. Nizondana, ninyanyana. Iyodwa into engizondayo mina. Ngiyamzonda uSathane. Ngiyasizonda isono. Ngiyakuzonda ukufa. Uyasitshela nje umoya ingcwele ukuthi akathokozi ngokufa kwethu. Awubaphe kule ncwadi bright yakhe uHezekiah 33 from verse 10. Sifuna ukuzwa noma ikhona lento lengifunayo khona noma uzoqala from verse starting from verse 10. Incwadi uHezekiah isahluko 33 Yes sir. Amen. Wena ndodana yomuntu yisho kuyo indlu yakwaIsrayeli. Khuluma nabo abangcwele. Nisho kanje nithi impela iziphambeko zethu nezono zethu ziphezu kwethu. Nithulune nezisholo nina ukuthi iziphambeko zenu nezono zenu ziphezu kwenu. Siyonda ngenxa yazo. Niyazaca abantu abaningi badliwa isazelo sokuthi wabulala umuntu wafihla. Wasazelo siyakubulala ukuthi wakhipha isisu wafihla. Isazelo siyakubulala ukuthi wabulalisa umuntu. Ulokumbona njalo mawulele egcwele igazi. Ayazaca ngenxa yokuthi uluke esikhundleni leke esikhundla yakusona wasithola ngokuchitha igazi. Bayazaca, bayaphela ngenxa yokuthi babulawa ukuthakatha. Niyathanda ukuthakatha izinhliziyo zenu zilikhuni. Abona iqiniso kaNkulunkulu liyaphela libhitha. Liyakhanda liyaqangatha wonke amakhona likufaka emlilweni likhipha uqondile njengokuthi lomkhonto likulole. Liyakulolonga. Likulungiselela usuku lokuza kokubuya kaJesu. Ligeze lihlambululu bemhlophe qhwa uma kuphela lalela bright uthi umoya ingcwele kwincwadi yaIsaiah. Hallelujah Jesus. Sahluko 1 bright verse 18. Ukhuluma umoya ingcwele. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Moya ingcwele yakhuluma bright uthini? Wozani ke sithethe indaba. Wozani yabona uJesu unomusa nothando. Unikile isikhathi. Uyabekezela. Ubiza abantu ukuthi abeze. Wozani ke sithethe indaba. Wozani sixoxa indaba. Hallelujah. Kusho uJehova. Noma izono zenu zibomvu. Noma ngabe kuthiwa izono zakho zibomvu kakhulu.
ziyakuba mhlophe njengeqhwa uyakuzigeza njengeqhwa noma zibomvu njengobubende njengoba noma kuthiwa zibomvu njengobubende ziyakuba haleluya njengobuboya haleluya bezimvu. Jesus ziyakuba mhlophe njengoboya bezimvu Uma nivuma haleluya Jesus uma nivuma fanele senza bright nivume simele sivume uvumani bright uvuma izono ziyavuma izono ngeke uze emngcweleni wawuzivuma izono ngeke uze emngcweleni phendukani ngeke uze emngcweleni usasindwa izono zakho isibhamu sakho uzoshiya phansi inwele zokufakelwa uzoshiya phansi amaqiqi uzobashiya phansi akho masingila azofakwa la angeke ufake upende ebusweni uzoshiya phansi amabhluku emuntu wesifazane uzoshiya phansi izikete ezincane nezimpahla ezikubambayo bese uvuma izono zakho shiya phansi ibhodlela likabhiya uma nivuma haleluya Jesus insindiso ayibekiwe idekiwe njengetafula uma nivuma phela nje yona esishumelayo ethini asiphoqi ngakho sitshale ithi ngeke siyincenge inyama yakho uyakutshela nje umbhalo ukuthi ubaphe lapha kwincwadi awubagijimele kwincwadi yalapha yamaRoma Bright before ubuye uze kwincwadi yaHezekiya uya kwincwadi yamaRoma sahluko 8 ngifuna ungifundele uverse 5 Bright utheni uma sikhuluma levangeli asinandaba nenyama yakhe ayinanzuzo sinendaba nomphefumulo wakho lenyama oyithanda kakhulu uyayiworshipa ufana nokuthi uyayikhonza uyenza uNkulunkulu ufuna ukuyinakekela ngayo yonke into engalungile ingakho ke incwadi ithini ngokuba abokwenyama banaka okwenyama abantu abokwenyama abazithandayo bona banaka okwenyama abantu abazibona bona bewutho ngezinto ezibhubhayo banaka okwenyama abantu abazibona ukuthi bahle ngamawiki banaka okwenyama abantu abazibona ukuthi bahle ngobucwebe banaka okwenyama abantu abazibona ukuthi bahle ngamabhluku bengabesifazane banaka okwenyama abantu abazibona ukuthi bahle ngama-high heel coats banaka okwenyama abantu abazibona ukuthi bahle ngobhuti ngqwebe banaka okwenyama abantu abazibona ukuthi bahle ngokupenda izinwele banaka okwenyama abantu besifazane abangafuni ukumboza amakhanda emasontweni banaka okwenyama abantu besifazane abangafuni ukugqoka izikete ezinde banaka okwenyama abantu abadaka utshwala banaka okwenyama abantu abafebayo banaka okwenyama into ekubambezela ukuthi uhlale emkipitweni banaka okwenyama banjwe izinto zenyama usathane ukubambile Lord Jesus kepha bakamoya banaka okukamoya kodwa abahlale emajoyintini banaka okwenyama abathakathayo banaka okwenyama abakhonza izithombe banaka okwenyama abahlabela amadimoni banaka okwenyama yayizindaba abantu abakholwa beshembe banaka okwenyama abantu abalanda ovaselina banaka okwenyama abantu abaprofetha abantu ngamanzi banaka okwenyama kepha bakamoya banaka okukamoya kepha abakamoya banaka okukamoya bonke abantu abazizwa izwi elipheleleyo banaka izwi abantu abaphema izinwele banaka abantu abaphemayo benza ama-SKL boRebecca amalope benza ama-haircut bengabantu besifazane abantu bakholwa abantu becula i-gospel lalela sisi uRebecca noma mama uRebecca kumele uphenduke uyisibonele kufanele ube isibonele ngokungcwele ngokuba ukunaka kwenyama kungukufa ngokuba lezi zinto nizijabulisa ngazo nifaka amacici nifaka opende ebusweni nipende imilomo nigunda izinwele nizipende izinwele niluka ama-straight back namasingili nifaka amawigi ngokuba ukunaka kwenyama kungukufa nithanda izinto ezijabulisa inyama ezingukufa kepha uthini umoya ingcwele ku-Isaya Isaya 1:18 wozani ke ayizindaba siyabizwa wozani ke sithethe indaba usho uJehova kusho bani uJehova akusho umhlengi
Usho uJehova. Akusho ubright. Usho uJehova. Akusho ushembe. Usho uJehova. Akusho iTrinity. Usho uJehova. Lokhu ukhulunywa umoya engcwele. Yes, Lord. Umoya engcwele sibizele ukuthi siphenduke. Hallelujah. Noma izono zenu Noma ngabe izono zakho. zibomvu kakhulu. Noma ngabe izono zakho kuthiwa zibomvu kakhulu njengoba ubona lo Thayilo. Ziya kuba mhlophe njengento. Lapho uthi umoya engcwele uyakuzideza izono zakho zibe mhlophe njengeyembe lami ngigqokile. Hallelujah Jesus eh. Oh Jesus. Uyanakuphela ngamandla ukugeza izono zakho. Lalela mina ngikutshela ngapha. Amen. Akekho umuntu ongakuxolela njengoJesu. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah, Lord. Ingakho ke Amen. ufika imshado iphela ngokuba uJesu akekho emshadweni. Amen. Ingakho ezinkampanini zabantu abasebenzayo nababusa izinkampani benenzondo benokucindezela nokubathi yini negama manipulator ngesizulu right ukucekela phansi Hallelujah. bacekelana phansi badonselana phansi ngokuba uJesu akekho ubona uhulumeni walelizwe Hallelujah. ebusayo ngokukhohlakala ngokuba ke uJesu abamfuni Yes, Lord. uJesu kuphela okwazi ukukutshela izinto efanele uzizwe njengoba itshela intombazane eseSamaritan. Amen. Amen. Yathi engathi wena ungumprofeti. Yes, Lord. Amen. Sizwile kuyeza uMesaya. Hallelujah. Uzositshela konke. Uzositshela konke ekumele sikwazi nekumele sikwenze. Amen. Wathi uJesu uyabona lokho ukhuluma naye. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Give him right. Hallelujah right. Incwadi kaJohane. Isahluko sesine. Yes sir. Starting from verse 20 from verse 18 right. Verse 18. Yes sir. Hallelujah. Ngokuba usuke waba namadoda ayisihlanu. Yes sir. Leyo nayo kalokhu akusiyo indoda yakho. Uthi uJesu umuntu wesifazana akahamba ukubiza umundoda yakhe ithi ke anginayo indoda uthi uJesu ke kufanele usho kanjalo ngokuba nalo ohleli naye akuyona indoda yakho. Amen. Usuke waba namadoda ayisihlanu. Usufebe nabantu abayisihlanu. Leyo nayo kalokhu akusiyo indoda onayo manje lalela ngikhuluma nawe ekhaya. Yes, Lord. Khuluma nawe eTexini. Khuluma nawe ebhasini. Yes, Lord. Khuluma nawe bus stop. Yes, Lord. Khuluma nawe train station. Khuluma nawe emgaqweni. Khuluma nawe ebhanoyini. Khuluma nawe embhedeni njengoba ulele nendoda yomuntu. Yes, Lord. Hallelujah Jesus. Akuyona indoda yakho leyo. Lokhu ukusho ngeqiniso. Akuyona indoda yakho leyo. Lokhu ukusho ngeqiniso. Akuyena umfazi wakho lokho. Lokhu ukusho ngeqiniso. Usube nabafazi ababili, abafuthi abathathu, abahlanu. Lokhu ukusho ngeqiniso. Akudona indoda yakho, akubona abafazi bakho la. Lohle naye ngene umfazi wakho, ume bonke labantu uphila nabo, ufeba nabo noma ushade nabo, besaphila. Lo oqala uyena lo esimdingayo. Lokhu ukusho ngeqiniso. Manje ke, lokhu kusho ngeqiniso. Owesifazane wathi kuye, Lo wesifazane wayesetheni, Nkosi, Nkosi. ngiyazi ukuthi ungumprofeti. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Ngiyazi ukuthi wena ungumprofeti. Okhokho bethu Okhokho bethu. babekhuleka kule ntaba. Okhokho bethu babekhuleka ngentaba. Nina ke nithi Nina ke nithi iseJerusalem indawo lapho kufanele kukhulekwe khona. siyakhishwa kumasinagoge ukuba singabanjwa amasinagoge. Singabanjwa amabhilidi ngoba naku sibona abantu abaningi sitshela ukuthi ke baphila impilo yobungcwele. Siyatshela ukuthi ke siyazi isikhathi manje isona isikhathi lesi. uJesu wathi kuye, sifazane, Sifazane kholwa yini? kholwa sifazane Kholwa yini? kholwa yimi. Isikhathi siyeza. Isikhathi siyeza. Lapho Hallelujah. ningasayikhuleka Isikhathi kuBaba. siyeza lapho ningasayikhuleka kubaba. Nakule ntaba Nakule ntaba le naseJerusalem. noma eJerusalem. Nina nikhuleka Nikhuleka kwezikwaziyo. kulonke engekwazi. Thina Hallelujah. sikhuleka Thina kwesikwaziyo. sikhuleka kwesikwaziyo. Ngokuba insindiso Ngokuba lensindiso ivela kubaJuda. ivela kubaJuda. Kodwa isikhathi Kepha siyeza lalela insindiso ivela kuphi? kubaJuda. Insindiso ivela kuphi? kubaJuda. Ivela insindiso ivela kubaJuda. Yes, Lord. Ayiveli kwaJuda. Yes, Lord. Ivela kubaJuda. Hallelujah. Ivela inikwe insindiso abaJuda. Yes, Lord. abaJuda bayithatha insindiso bahamba bahluleka endleleni baqhubeka lokho behluleka endleleni bahlulela ngendlela engafanele kepha manje umoya engcwele utheni kepha kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje manje isikhathi sifikile lapho abakhuleka lapho
abakhulekayo ukhuluma ngentombazane Samaritan amaSamaritan awahlangani lutho namaJuda bane bakunobutha obukhona so manje uJesu ke uyamtshela ukuthi yabona manje yonke lensila lekhona nalobandlululo nokwahlukana kuzophela ngakho sesikhona manje isikhathi manje lapho abakhulekayo lapho abafuna umoya oyingcwele abaqiniseleyo abafuna umoya oyingcwele ngokweqiniso bayakukhuleka kuba bazakukhuleka umoya oyingcwele ngomoya nangeqiniso bazokhuleka ngani ngomoya nangeqiniso elingakho incwadi ithi ke abakamoya banako kamoya babenyama banako kwenyama abakamoya balizwa izwi makhuluma batshela ukuthi ke abahlukane nezinto somhlaba kumhlaba uyadlula lalela ngifuna ukubatshela futhi ngibavesele incwadi bright ethi ke lapha kwincwadi ngiphe bright incwadi yakhe yokuqala kaJohane sahluko 3 noma sahluko 2 from verse 15 sahluko 2 from verse 15 incwadi yokuqala kaJohane sahluko 2 verse 15 to 16 if I'm not mistaken ngifuna nje ukukuvezela uma uthi ungcwele ngeke uze uzixake ngezinto ezinamsebenzi moqeda lapho uzongipha incwadi yaMateyu sahluko 6 from verse 34 manje na ungiphi incwadi yokuqala kaJohane bright sahluko 2 hayi incwadi kaPetru bright ngifuna incwadi kaJohane bright sahluko 2 from verse 15 incwadi wampolice yokuqala kaJohane sahluko sesibili verse 15 ningathandi izwe nezinto ezisezweni ningathandi izwe nezinto ezisezweni singathandi izwe nezinto ezisezweni singathandi izwe nezinto ezisezweni ungitshela ukuthi wena usabhizwa zama straight back ugqoka izibuko ezipink nezibuko ezibomvu eziveza amahlombe udwebe ama tattoo yakutshela iBhayibheli ukuthi ke sifanele ukufihla imizimba yethu sigqoke ngendlela ehloniphekile sikhulume ngendlela ephilayo so wena usafuna ukubambelela kwizinto zasezweni kulezi zinto lezi eziholela abantu ekufeni uNkulunkulu imali wenzile wasikhombisa ukuthi imali umsebenzi wayo yani kepha uthando lwemali lokuwena selikwenze wena wagcwala konke okubi ngaphakathi kwena ungenza noma ngabe yini uma umuntu ethanda izwe uthando lukayise uthando lukaNkulunkulu alukho kuwo uthando lukaNkulunkulu alukho kuwo ubaba wakho okuzalayo ke ngitshele mina lalela uma ungafuni ukulalela ubaba wakho okuzalayo ekhombisa indlela efanele wena unenkinga uthando lukababa wakho alukho kuye uthando lukababa wakho alukho kuye kanti ke uthando lukababa wakho ukulalela umyalelo onikiwe ekhaya uma ungalaleli alukho uthando kwena uthanda izwe lona liyadlula nakho konke okuphakathi ngokuba konke okusezweni inkanuko yenyama lawa inkanuko yofebe inkanuko yokujola inkanuko yokuphinga inkanuko yokuthanda ukuzonda abanye abantu inkanuko yokuthanda yonke into oyibona ku TV ingane zenu manje asakwazi ukuzwa abazali bazo sezifuna ukuzwa iTV ukuthi etheni nenkanuko yamehlo nina nonke abasaziwayo nikhohlakala nenza noma ngabe yini ukuze nibe nemali nidukisa ingane nilahlekile nonke uthi uJesu uma impumputhe ihola izimpumputhe zonke ziyaphakathi wena niyaphakathi emlilweni uma ungakholwa ngeke sibe sikunceke ngevangeli sizokutshela lokho okubhalwe phansi ngokuba yini kufanele sikutshele uthi uNkulunkulu ke ekhuluma noIsaya athi khala umemeze ungabambina kancane izwi lakho udazuluke ngezwi lakho lonke haleluya utshela abantu bami haleluya iziphambeko zabo haleluya yasenitshela iziphambeko zenu haleluya lezinto zenu zokuthanda ukubuka ku TV nokuzigabisa ngalokhu kuphila nigabisa ngani ngalokhu kuphila vela TV uthi usindisiwe uvela TV ubhema ugwayo uthi walingisa ufundisa izingane ezibukayo ukuthi kufanele zibheme ziphinde zizibize ngabantu abasindisiwe akuveli kuyise akuveli uNkulunkulu kodwa kuvela ezweni uthi usindisiwe ubhizi uqabula nabafana ku TV uthi ke uyalingisa
Akuveli kuyise. Uthi usindisiwe uhamba ngqunu TV wenza ukanti TV bebuka. Akuveli kuyise kodwa kuvela ezweni. Niflethi nisindisiwe nibhizi nicula umculo ongasilo othuka inhlamba nomculo ongcolile nidumisa uSathane anilali ngama weekend niyehla nyenyuka nithi nisindisiwe ozibheke kahle uze iBhayibheli ukuthi lithini. Amen. Akuveli kuyise kodwa kuvela ezweni. Lenkanuko zenu zivela ezweni aziveli uNkulunkulu lezwi lakho munye qondile. Izwe liyadlula konke kuyadlula kanye nenkanuko yalo. kanye nalenkanuko lenibulalayo ayabayafana inkanuko. Yes, Lord. Kanuko yenzondo uzondo ememezana nje yazi uyangicasula angifuni ukumlalela. Izwe liyadlula Konke lokho kanye nenkanuko yalo. Esihogweni lapho khona yobe sobuzwa uthi ngezwa. Amen. Sengicela ukubuyela emuva kancane. Ngicela nje sithola urewind. Akho rewind esihogweni. Thini incwadi ongiphe bright nale incwadi yeMathewu. Ngibacela ukuthi yini esidingayo ukuze siphile. Incwadi kaMathewu sahluko 6. Ngifuna ukuqala from verse 15. Awuqale from verse 18. Sike sizwe itheni. Incwadi ngokuka Mathewu. Isahluko 6 verse 18. Incwadi yaMathewu sahluko 6:18. Ukuze ungabonakali kubantu. 18. Amen. Sahluko 6. Isahluko 6. Yes sir. Mathewu. Isahluko 6 verse 18. Go ahead. Ukuze ungabonakali kubantu ukuthi uzilile kodwa ale 21. Kepha zibekeleni ingcebo ezulwini. Zibekeleni ingcebo ezulwini. Ingcebo yethu kufanele sibeke kuphi? Ezulwini. Umqhele wethu utholakala kuphi? Ezulwini. Ukuphila kwethu kutholakala kuphi? Ezulwini. uJesu kuphi? Ezulwini. uJesu wavuka ethuneni wahlala insuku eziwu-40 waqeda wakhushulelwa ezulwini. Ezulwini lapho kungoni inundu nokugqwala. Lapho khona kungekho khona inundu nokugqwala. Lapho kungoni inundu nokugqwala. Nalapho amasela ezulwini. Akukho kungcola ezulwini. Nalapho amasela engafohli khona ebe. Bonke amasela azobe sebhajwe esihogweni ngalesikhathi ke sesike ezulwini ngoba siyafuna ukungena ezulwini. Uma uNkulunkulu esithethelela izono zethu ngokupheleleyo, uma siqhubeka nokukholwa nokuhamba kokungcwele sigcwalise lokho okubhalwe phansi. Ngokuba ukushumayela kwami kakhulu ngimemeze bese ngiphinda ngenze isono anginandawo ezulwini ngokuba yini ngingcolile. So manje ke ngilwela ukuthi nami ngingatholakali ngigqwalile ngokuba uJesu mebuya ubuye libandla lakhe ulifuna limsuka lingenasihla lingenambimbi. Hallelujah. Nalutho onjalo lingcwelisile ligeziwe ngesikezo samanzi. Yesu. Hallelujah. Yona nje ayibuyelayo uJesu. Akabuyeli izifebe uJesu. Akabuyeli izidaka uJesu. Akabuyeli abaqambi mamanga uJesu. Hallelujah. Uzothatha amabele afake inkulu baleni. Lonkukhula namakhoba kuyaphakathi emilweni. Akabuyeli ogeza bhele uJesu. Amen. Hallelujah. Akabuyeli abantu abasabhizi babantu amawiki. Amen. Akabuyeli abantu abafaka amagolide emlonyeni. Lord Jesus. Nama gold chains. Hallelujah. Abadweba imizimba yabo bedwetshiswa amademoni. Awubaphe lapha kwincwadi ubakhele before sibuye ukuthi uthini uNkulunkulu ngokudweba imizimba yethu. So kumele siqhubeke la uyibambe lencwadi yakho le. Lapha kwincwadi ya Leviticus 19 bright starting from verse 26 if ungaqamba amanga. Hallelujah. Go ahead. Hallelujah. Unoma qala ku26 kuyafana izwe lilodwa nje izwi kaNkulunkulu so fika kuyona le kumele sifike khona. Incwadi uLeviticus isahluko 19 verse 26. Yes sir. Aniyukudla lutho olunegazi. Akufanele sidle izinto ezinegazi. Ningenzi lalela kuthiwa ke akufanele sidle izinto ezinegazi. Ninabantu enidla isibindi nidla igazi. So ke isibindi sakho mosipheka kufanele usigcwalise usipheke sigcwale. Noma udla ukudla kwakho noma inyama yakho awunakupheka inyama half cooked. Lord Jesus. Inyama engaphelele ekuphekweni kuthiwa bathi yini medium noma yini.
Medium rare. Ungayawuna kudla medium rare ungcwele. Ilo nyama inegazi wena usafuna ukudla igazi asivumelekile. Asifukuthi thina abantu abangcwele asidli inyama ehlaza. Asiwona abazemzemi. Wonke abazemzemi uNkulunkulu wabhubhisa. Bonke abantu abakhonza izithombe nabenza ukhohlakala ibona abantu abenza lezi zinto zokuncela igazi. Thina siwona nje ama vampire noma ama dragon noma ilwane lezi esiqanga ama demon. Ncela igazi. Hallelujah. Amen. Anike kudla lutho olunegazi. Ngeke sesikuthini ukudla okunegazi. Lalela inyama siyayidla. Ungaze niqamba abanganithi ama Kristu awayidli inyama, Sidli yosiwe, sidli iphekiwe, sifaka usawoti, siqinise esithebeni, sidle inyama, yadliwa inyama. Ningameli igama lika Abraham noma igama lika Zondo wokhokho. No. Amen. Sidla inyama sibonga. Ithi uNkulunkulu besidla konke sikwenzayo masikwenze kuphi? Hallelujah. Sibonge. Hallelujah. Uma sesilaheni anginoke ngibuza imibuzo eminingi kumaxesha ngifuna inyama engulube ngifuna inyama ngifuna ufish othule hayi baba kwathiwa nje uJesu wakhipha amadimoni angena ma Hallelujah. bathi amadimoni angena kwelotuzana Hlaba petrol. wathi umoya ngcwele Hlaba petrol. bayavula yena namehlo Hallelujah. umoya ngcwele wathi mase ufuna ukuvezela uPetru isibonakaliso sokuthi manje akasakhethi Yes Lord. wamehlisela ishide imhlobo Yes Lord. wathi la akahlabadle wathi angikudla ongcolile nje wathi uNkulunkulu ungathi into engiclean ngingcolile bese clean umoya ngcwele kuclean mesidla sithi egameni kaJesu Kristu makube clean egameni kaJesu Kristu masidle siyabonga Jesu egameni likaJesu Kristu noma egameni likamkhulu kakhokho noma egameni lengane esanda kushona siyenzi lonto Nani ningabangaqondiyo ngokuba ngiyabantu abangaqondiyo ukuba ungena kumuntu ongena ngomlomo ongcolisa umuntu ongena hayi ungakhuluma iphutha ongena ngomlomo abulala ukuba kume sengenile uyakhipha ngezansi lokho okuphuma ngaphakathi enhlizweni yakho ikona ongcolisa umuntu ona lokho okwenza abantu bangcole lezi zinto ezicabanga imidlinzo yenu lezi inhliziyo zenu kumele zidezwe ngezwe lipheleleyo right ongiphi incwadi yakhe uLeviticus verse 27 Anike kudla lutho olunegazi yes sithinte ukudla okunegazi ningenzi imilingo futhi akumele senze imilingo ningahloli imihlola singahloli imihlola sekwenza izinto ezingaqondakali singabantu abakholwayo asidli inyama negazi asiyenze imilingo asihloli imihlola asigini imihlola Anike kudilinga amakhanda ethu ngeke sidwebe amakhanda ethu siloke sidwebe izinto ezingaqondakali ungoni isilevu sakho emaceleni nenhlebe yakho ngeke ulokufuna ukuyenza ibe icwecwele ukufuna ukubukeka ngazi ukuthi uyinto kuthiwa singayoni le ndlela eyiyona iyona uNkulunkulu ifuna injalo Anike uzelela noma uyathi umfundisi umbishop usuku iBhayibheli akazi lekuvumela ukuthi ke udwebe inhlebe yakho amafokhona Lord Jesus. Awujumelekile asivumelekile lokuprima futhi ukuba ukudweba lezi zinto ezidwebayo ukhombisa ukuzithanda nina njengezwe abantu bezwe abazidwebayo manje izikwele emakhaya kanjalo nokudweba lezi zinto mogundini izimohoko bese udweba izinto zonayike udwebe nezinkanyezi yazi ukuthi inkanyezi ziwuphawu kaSathane kanyeze yawo ezulwini Hallelujah. kanyezi uthanda ufana ukuthi ukhonza umkhosi wezulu khonza umkhosi wezulu enamathethwe inkanyezi nabantwana bakaSathane uma sophendukile uyoxolelwa nalezo inkanyezi zakho bepha uma uqhubeka ueda ufaka ezinye inkanyezi wena uyaphakathi esihogweni Hallelujah. ngiphe bright Anike ukuzigcaba asizigcabe thina Basaba abazali bethu basigcwaba sebancane besibhixa zonke izitabo kepha uJesu wafika wambula ukuhlakanipha kwakhe nokukhulu bakhe uthi thina kumele siphile ngezwi sifanele ukuzwa izwi lakhe sihambe umyalelo wakhe umyalelo kaJesu kuphela saba ngawo wona wonke wonke lendaba zokugcaba nokufaka izintambo neziphahla nokufaka izintambo esinqeni nentambo emqaleni nethambo uSathane lowo namabibazi Anike ukuzigcaba emzimbeni yethu ngenxa sizigcabe emzimbeni ngenxa abafileyo Lord Jesus. yini enye futhi ayishoyo ningazilobi ukuziloba ukuzibhala amabala ungazidwebi
amabala, ungazilobi, amabala, ungazibhali. amabala. Ulo ungitshela ukuthi ke uNkulunkulu anenkinga ukuthi ubhale ivesi. NginguJehova. uNkulunkulu ukhulumile uqedile. Besifuna nje ukukuvezela ukuthi akekho umuntu ongcwele ozothi ke hayi mina uNkulunkulu uyayazi inhliziyo yami ukuthi ngiyamthanda. Ethi uNkulunkulu ungayenzi le nto wena uyayenza. Wena uyisikhohlakali. Ithe uNkulunkulu umuntu othanda izwe nemisebenzi yalo akanalo uthando lukaNkulunkulu. Wena ungowezwe babakho uSathane. So ke sintshela one ukuthi phendukani phumani kulendlela zenu zobumnyama. Yekani ukuthanda izinto zasezweni zonke ziyadlula. Angithi yakutshela nje incwadi ungephi incwadi yaMathewu bright uyilapha from verse 21. Incwadi yaMathewu angithi. Hallelujah. 6:21. Hallelujah. Sifuna Ngokuba lapho kukhona ingcebo yakho, lapho kukhona ingcebo yakho, nenhliziyo yakho iyakuba khona lapho. yabona ke ingqondo yakho mayisezwini kaNkulunkulu, ingcebo yakho isezulwini ngokuba lezi iqhamuke ezulwini. So wena uya investor, ufaka ingcebo yakho kuphi? Ezulwini. Hallelujah. Uyabhenka, ubhenke ezulwini. Amen. Awubhenke emhlabeni bazokuhacka, bazokuscammer, Amen. bazokukhuthuza, bazokugqekezela, bazokulutha. Thina sibhenke ezulwini. Amen. Uma sinayo imali emhlabeni asiyenzi imali igugu. No. Asikhonzi imali. No. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Asikhonzi imali. Hallelujah. Thi iBhayibheli konke okomhlaba kuyadlula. Amen. Hallelujah. Konke okomhlaba kuyadlula. Mesithi le ncwadi bright. Hallelujah. Isibani somzimba, Isibani somzimba yihlo lakho. ngakho ke uma iso lakho lilihle, lilihle likhanya, kuza kukhanya umzimba wakho wonke. into ekhanyisa umzimba wakho izwi, ukufunda, izwi, ulenze, uphile ngalo, ukuhamba indlela eqondile. Yona nto ekhanyisa umzimba wakho. Amen. Uma ungenalo izwi ufile, Usekile. ufe uhamba uma ungenalo izwi. Hallelujah. Ingakho incwadi yamaHubo ithi uJehova ungumalusi wami, angiyi ukweswela. Hallelujah, angiyi ukweswela. Uma nginoJehova kubuhlungu vele. Awungiphefumule incwadi ungasaya kude, ngiphi incwadi. Ngifuna ukubakhombisa ukuthi kubuhlungu ukuphila emhlabeni. Kepha ke incwadi yamaHubo 34. Khona umkhululi. Hallelujah. Ngifuna ngiphi incwadi yamaHubo bright sahluko 34. Incwadi amaHubo isahluko 34, Ngiphi verse 18. verse 18. Yeah. uJehova useduze nabo, uJehova useduze nabo abanenhliziyo eyaphukileyo. uyabasindisa abanomoya odabukileyo. Uyabasindisa. Amen. Into esilambele ngokwenyama asilambile ngaleyo ndlela. uNkulunkulu uyasetha isibonelelo. Kepha into elambile kakhulu umoya. Inhliziyo yakho yomile, umoya wakho womile. Into eletha ukuphila. Ngifuna uverse 19 emva kwalo. Hallelujah. Ziningi izinhlupheko zolungileyo, Ziningi bright izinhlupheko zolungileyo. Ungitshela ukuthi kunzima ukukholwa, vele kunzima kubhalwe phansi eBhayibhelini. Amen. But ke manje khona into esho umfowethu wandile. Wathi khona izinselelo, challenges. Amen. Khona izinkinga, problems. Uthi mayichaza umfowethu ichaza kamnandi. Uthi inkinga seyinqotshiwe. Sihlalelwe yini? Izinhlupheko. Hallelujah. Sihlalelwe izinselelo. Amen. uJesu Hallelujah. uqobile ukufa. Yes, Lord. Amen. Iyona inkinga besibheke nayo. Yes, Lord. Amen. That problem is solved. Yes, Lord. Amen. Leyo nkinga leyo isixazululiwe ngoJesu. Amen. Ukuthi uma sifuna ukuphila Amen. masihambe kuJesu. Yes, Lord. Masilandele uJesu. Amen. uJehova ungumalusi wami, angiyi ukweswela.
uyangihola emadleleni aluhlaza. Ziningi izinhlupheko zolungileyo, kepha uJehova uyakumkhulula kuzo zonke. Uyakwenza njani? Uyakumkhulula kuzo zonke. Angithi ngakho uJesu egcwalisa konke ukuba inhlupheko wahlangana nazo, kepha wanqoba uNkulunkulu ngokuba wathobeka ngaphansi kwezwi. Uyawagcina onke amathambo akhe. Uyawagcina ingakho uJesu ngesikhathi emethelo esibhambanweni alaphulwa nelilodwa kuwo. Kwathiwa izalelesi, kwathiwa baphulwa amathambo. Abantu befika kuJesu bathola ukuthi efile. Elinye lamabutho lathatha umkhonto. Hallelujah. Namgwazi. Hallelujah. Alaphulwa nelilodwa. Namgwazi eceleni kwase kuphuma isiprofeti. Kwaphuma amanzi negazi. Lord Jesus. Alaphulwa nelilodwa. Ha? Hallelujah. uNkulunkulu uyakwazi ukukusingatha ngesikhathi olubona ngathi untekenteke, ngani uNkulunkulu uyakusupport. Amen. uNkulunkulu uyakulonda, uyakuhola. Uma unokukholwa okukhulu njengesihlahla noma njengembewu yesihlahla lesekubizwa ngemastard. Sesinaphi. Hallelujah. Bathi sinaphi ngesizulu. Amen. Uma unokukholwa ufane nembewu yesinaphi ethi mentshaliwe mekhula ibe isihlahla esikhulu esingaphezulu kwazo zonke izihlahla. Yes Lord. Mesikhulile mesekuhlala ke izinyoni ngokuba yini leso sihlahla leso besakhiwe eduze namanzi, lawo manzi akuphila. Yes Lord. Phakathi. Hallelujah. Nina nithembele kubantu. iBhayibheli lithi uqala kusima umuntu othemba kubantu. Thina sithembele ezweni. Amen. Awubuyele ngale lencwadi leya yakho kuMathewu. Angeke uzungabazi uNkulunkulu mawukholwa kuyena. Amen. Zingakhona izinkinga usathana afike nezilingo afuna ukukunyakazisa, afuna ukukudlakadlakisa, akudonse ngapha aphinda kusele abeke zonke izinto phambi kwakho. Kepha ngegama likaJesu uzovela weqe nje. Amen. Engathi abonanga lutho uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Uyiculela uthi ziyamazi umeluse, Ziyamazi umelo. ziyamazi ubaba wazo, Ziyamazi ubaba wa. uyena oziholayo, uJesu ziholayo. uJesu ziholayo. uJesu ziholayo. Mawuhola uyena zikhona izinkinga. Amen. Kepha wena ingakho impela uthi ungafani nabazenzisi. Lord Jesus. Amen. Awunakuthatha ukukholwa kwakho ukwenza into engenamsebenzi ngenxa yezinto ezidlulayo emhlabeni. Amen. Hallelujah ngeke. Hallelujah. Ngeke ukwenze lokho. Amen. Awuqede le ncwadi yaMathewu Bright, ngifuna nje ukuthi siyivale ngayo ukuba manje isikhathi sesiyanginciphela. Lord Jesus. Hamshayisha Bright, incwadi yaMathewu sahluko 6 verse 24. Kepha uma iso lakho lilibi, Uma iso lakho lilibi, uza kuba mnyama umzimba wakho wonke. uma unenhliziyo embi, uma uthanda izinto zasemhlabeni, uthanda ama celebration noma usaziwayo, uthanda nazo zonke lezi zinhlelo ozibuka ku TV, ungenaso isikhathi sokufunda izwi, Uza kuba mnyama umzimba wakho wonke. uma uthanda ukuhlala otshwaleni, ufuna ukuphuza utshwala, uyadaka, uyafeba, uyantshontsha, uqamba amanga, gqoka amabhluku umuntu wesifazane. Awungiphe le ncwadi eDeuteronomy 22:5. Khona bezokubona ukuthi le sikhuluma ibhale phansi eBhayibhelini, bangaze bathi niyazakhela ngento enikhuluma ikhe eBhayibhelini. Akave benjalo. Incwadi uDeuteronomy isahluko 22, Yes, ivesi lesihlanu. Mase emva kwalokho ngivezelela abafana abalalana bodwa kwincwadi yaLeviticus nakhona uzombhekela lapha kwincwadi yaLeviticus 18 Hallelujah. verse 18. Owesifazane Owesifazane, makangagqoki okwendoda. nina abantu besifazane engqoka amabhluwe, Hallelujah. nifake izinkophe, nifake izinzipho, nigqoka amaqwayqwayi, bese nihambisa basindisiwa ngithi. Yes Lord. Kepha baphilisa kwezifebe, baphilisa komahosha. Abantu abasifazane abasindisiwe banamhlanje baphambene nezwi kaNkulunkulu. Lord Jesus. Ngalokho uma ungaphenduki ushiye lamawigi akho, ushiye le inwele zakho zokufakelwa nalama extension owafakayo inwele zika Sathane, Hallelujah. ushiye lamabhluku ogqokayo, Lord Jesus. ulasha amaqwayqwayi namaciki. Lord Jesus. Lokho zinto azikwenziwe muhle. Yes Lord. Into ekwenziwe muhle umoya engcwele. Hallelujah. Lord Jesus. Ngithi iBhayibheli Owesifazane
Owesifazane makangagqoki okwendoda. So uma umthanda umoya ongcwele ufuna ngempela ukusindiswa ungafuni esihogweni. Uzokwenza sure. Uzoqinisekisa ukuthi uyakhumula amabhlukwe namaqwayqwayo. Uyakhumula obhuti ingqwele. Khumula yonke imigexo. Fihla umzimba wakho manje singaboni amahlombe akho. Singaboni amakhwapha akho. Owesifazane makangagqoki okwendoda nendoda mayingembathi ingubo yowesifazane. Nendoda mayingagqoki njengomuntu wesifazane, indoda akho indoda ezothi isindisiwe egqokisa abantu wesifazane. Ngokuba yiloyo naloyo okwenza lokho uyisinengiso. Umuntu owenza lokho Uyisinengiso kuJehova uNkulunkulu wakho. Umuntu ogqoka amabhlukwe umuntu wesifazane uyisinengiso. Umuntu wesilisa ogqoka izingubo zabantu besifazane indoda uyisinengiso. Maye kuwena. Hallelujah. Give incwadi leLeviticus 18:18. Incwadi kuLeviticus isahluko 18 verse 18. Yeah. Ungathathi owesifazane kanye nodadewabo. Awehle. Ngifunele verse le khona ebatshela ngithi verse 23. No verse 19, right? Hallelujah. Ungasondeli kowesifazane wambule ubunqunu bakhe esangcolile. Ungasondeli kowesifazane esangcolile ulale naye Ngokungcola kwakhe. Yebo ngokuba uma esesikhathini. Yes Lord. Angeke uzulale nomuntu wesifazane kwesikhathini noma kuthiwa ushadile naye. Ungalali nomakhelwane ukuzingcolisa ngaye. Ungaphindi ninamadoda aphingayo. Ungalali nomfazi womuntu uyazingcolisa. Ngiyakutshela nje eBhayibheli ukuthi umbhede umshado uhloniphekile ubusisiwe kuthina sonke umshado. Kepha iziphindi noma umbhede ongcolisiwe lokho kuholela kuphi esihogweni. Ngakho ke iziphindi nezifebe uNkulunkulu uthi uyadila nazo. Amen. Ngene Lord Jesus. Unganikeli ngenzalo yakho. Ukuyahlukanisela komoloki. unganikeli ngembewu yakho. Inzalo yakho ungathathi ingane zakho uthwale ngazo. Nabantu enithwalayo nanizwe iBhayibheli lithini? Ungahlambalazi igama likaNkulunkulu. Ungahlambalazi igama likaNkulunkulu wakho. Ungahlambalazi igama liphathi igama likaNkulunkulu ngayaseleze. NginguJehova. Nina abantu endlini yakholwa ke banebusuku nibhizi nahamba izinyanga nabathandazi. Nina Amen. uNkulunkulu uyazi ngani. Ayikho into angayiboni. Qhubeka. Ungalali nowesilisa. Njengowesifazane. Nina abantu namadoda alala wodwa. Thini iBhayibheli bright? Ungalali nowesilisa njengowesifazane kuyisinengiso. Ayikho indoda ezothi isindisiwe. Vele bakhona abafundisi benu abanye babo nabaprofeti benu abalala namanye amadoda. Abadlwengula izingane abanukubeza izingane bezithenga ngemali ingane zabesilisa. Ihlobongi lezo. Ama-sodomite. Akekho umuntu ongathi usindisiwe nomuntu ongathi uyakholwa athi yena ayikho inkinga meyisitabane. Moyisitabane uyindodana kaSathane. Uzokhe esihogweni ngokuba isitabaniso. uNkulunkulu akamdala umuntu wesilisa kube khona iconfusion. Yes Lord. Ngeke ngize kuchazela into eziningi. iBhayibheli ichaza konke. Uthi uNkulunkulu wadala umuntu wesilisa. Wadala umuntu wesifazane. Wathi umuntu wesilisa uyakushiya abazali bakhe namathele kumfazi wakhe. Amen. Uma ngiyakwazi ukwenza izingane nibabili nobulili obufanayo nenzani. Amen. Uma wazi uzibona izinto zenza lo mkhuba nenzani. Yes Lord. Ungalali nesilwane ukuzingcolisa ngaso. Banye bagibela izilwane benza imkhuba nezilwane. Bona na ku-internet abantu beqabuza izinja bekhothana nezinja. Jesus. Bathi izinja zifuna uthando. Ezilwaneni ezingaka ukhetha inja. Khona uzoloba weyibamba uyipotopotoza bese yokukhotha na ubambula imlayo ngomlomo wakho. Amanyala isinengiso leso. Nowesifazane makangeni phambi kwesilwane ukuba alale naso
Kuyichilo. Ichilo. Esifazane ukuthi akhumula benqunu phambi kwesilwane, agobela isilwane ukuthi imgibele isilwane. Lord Jesus. Kuphuma ubuyeluyalo. Amen. Confusion abayenzayo. Amen. Wena ngale Matthew besimane sithi nje asivesele lezi zinto lezi ukuba sibhalwe phansi eBhayibhelini. Ngeke usitshele ukuthi uyakholwa wena wenza lezi zinto lezi uyazidweba ulala nabanye abafana umuntu wesifazane ugqoka amabhluwe uthi umama umfundisi. Kukuphi lokho eBhayibhelini? Ukuthi wena fanele ukukwenze. Akho mangubishop eBhayibhelini. Amen. Uma umprofeti ukhona umprofetikazi yebo. Lord Jesus. Hallelujah. Akho mangumphostoli eBhayibhelini. Amen. Akho mangumkhokheli eBhayibhelini. Yini umkhokheli ngesingisi? No. Akanabi ngisho igama. Exactly. Ngisho igama lesingisi. Asimboni siyambheka. Nifuna ukwenza izinto ezingekho eBhayibhelini ngenkani bese nisibiza ngamakholo. Amen. Ikholwa umuntu okholwa yizwi kaNkulunkulu aleze njengoba libhalwe phansi. Yona ndlela yokholwa leyo. Ikona kuba ikholwa. Archbishop. Hallelujah. Archbishop, Archbishop. Asibazi. Hallelujah. Lalela ngitshele mina. Lord Jesus. Konke ibandla lakho kulungisa. Leli ibandla kaNkulunkulu, ibandla kaNkulunkulu alagama ekanje umuntu. Hallelujah. Shanele sesibuye. Uma sithi yizwi lenkosi ngokuba livele lezwi lesishumayela likabani? Elenkosi. Silibiza ngomninini. Hallelujah. Yizwi lenkosi uJesu Kristu. Hallelujah. Uhlelo lesingisi sithi ke this is the true gospel of our Lord Jesus Christ. Sibiza ngomninini. Wakhuluma noPetru. Wathi uPetru kule idwala. Hallelujah. Ngizolakha ibandla lami. Lord Jesus. Amasango okufa angeke azaphumelele kulona. Amen. Ngiza kunika izahluthulelo Amen. elikubophayo emhlabeni kuboshiwe ezulwini. Hallelujah. Abantu abanqaba ivangeli baboshiwe emhlabeni baboshwe ezulwini. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Nabavimbelayo. Hallelujah. Bonke abantu abahlakazela ivangeli. Yes, Lord. Right? Ngiphi incwadi yaMathewu chapter 6 verse 25. Hallelujah. Sifuna ukuvala manje. Ngalokho ke Ngithi kini kini ningakhathazeki ngokuphila kwenu ningakhathazeki ngokuphila kwenu ukuthi niyakudlani ukuthi niza kudlani noma niyakuphuzani noma niza kuphuza ini noma niyakuphuzani noma niza kuphuza ini nangomzimba wenu nangomzimba wenu niyakwembathani niza kuqokani ukuphila akukukhulu kunokudla nomzimba unesambatho na ukuphila kukhulu kunomzimba Yes, Lord. nokugqoka Yes, Lord. nokudla. Amen. Ukuphila izwi likaNkulunkulu ligcina libalulekile ngaphezu kwalomzimba kuwona. Amen. Ingakho phela sithi shiya izinto zomhlaba mesuza kuJesu. Amen. Ukuba yini manje? Amen. Izwi. Cool. Umuntu ngeke aphile Hallelujah. ngesimo kuphela. Hallelujah. Amen. Kepha ngawo wonke amazwi Yes, Lord. aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Hallelujah. Yona kuphela lesiyaziyo. Hallelujah. Yona kuphela lesishumayelayo. Yes, Lord. Amen. Ukutshela ukuthi uNkulunkulu uzokunika imoto entsha akuyondaba yami leyo. Imoto yasemhlabeni. Hallelujah. Konke omhlaba kuyadlula. Yes, Lord. Kodwa inkanuko. Yes, Lord. Funa verse 15 incwadi yaJohana yikho lapha. Yekela. Wena ngale bright isikhathi yahamba. Ungahlala soyifunda ngoba sokufikile. ningathandi izwe nezinto ezisezweni Ningabalithanda izwe. Ningathandi izwe. Hallelujah. Nezinto zasezweni ziyadlula. verse 17 izwe liyadlula kanye nenkanuko yalo Yonke le nikhanuko laba enithembisa zona izimpahla ezintsha. Abafundisi abagqoka izimpahla ezinamagama abizayo, abafundisi bakaSathane la bangathanda uma bethu imali busisiwe nomsebenzi. Ungathandi izwe. kepha owenza intando kaNkulunkulu Uthi uJesu uma sinokwembatha nokudla akusho ukuthi ke uma sine Nike noma neGucci noma neLouis Vuitton Lord Jesus. noma neDolce & Gabbana Lord Jesus. akusho ukuthi uma sine Lacoste Lord Jesus. Hallelujah. Sikogile. ungagqokela ukubukwa Lord Jesus. ungafaka amaperfume abangumsindo Amen. Amen. ungasibakela umsindo ngamaperfume akho kakhulukazi noma esifazane niba ngumsindo ngamaperfume Yes, Lord. anisimele Amen.
Ntongcwele akanandaba nokuthi unuka kanjani. Ungani mawunuka mawudlula noma ungena esontweni uqwayiza amaqwayiqwayi ufake ubambe umsindo ngeperfume kaSathane. Izwe liyadlula kanye nenkanuko yalo. Ngokuba ufuna umoya kaJezebel lo. Kepha owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Izwi esifunayo angikhathali noma ngabe uthi uyayizonda mina ukungizonda kwakho ngeke kwenzele lutho ngeke ukusize ngalutho futhi kunalokho kuyakubulala ugcwalisa lenkanuko kaSathane kuwena yokwenzondo. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 6 verse 25. Ngalokhu ke ngithi kini ningakhathazeki ngokuphila kwenu. Singakhathazeki ngokuphila kwethu. Ukuthi niyakudlani noma niyakuphuzani. Ukuthi yini esingayidla noma esingayiphuza. Nangomzimba wenu ukuthi niyakwembathani. Noma ngabe yini esiyoyembatha. Ukuphila akukhulu kunokudla nomzimba kunesambatho na. Uyasitshela uyasibuza. Haleluya. Yayizwa lonto le uyasitshela uyasibuza. Bukani izinyoka. Umzimba kubalule umzimba ukuphila. Kwezi kubaleke ngaphezulu kwazo zonke izinto ezikhona emhlabeni. Amen. So wena usabhizi uwarisheka ngamagucci. No Louis Vuitton. Madimoni ungawazi. Haleluya. Kahleni bo. Ehlisana umoya. Haleluya. Funani uNkulunkulu nokuphila kwakhe. Haleluya. Yes Lord Jesus. Lezi zinto lezi azinakubusi. Kufanele ubuswe izwi. Ungami ugqoka izimpahla kube khona izikeleton noma izikhanda emakhanda ezipokile emakhanda esikipeni osigqokile noma intombazane nomlomo obomvu. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu. Funani kuqala yini? Umbuso kaNkulunkulu. Nani enye? Nokulunga kwakhe. Khona konke lokhu kuyakwenezelwa kinina. Sifuna kuqala ukulunga nombuso kaNkulunkulu. Zonke lezi zinto lezi ziyanezelelwa uma sihlezi ebukhoneni bukaMoya Ngcwele. Yonke ebengifuna le bright. Le ncwadi le bengifuna nale verse le ezenqala nje lapha ku verse 21. I thank God for you. Lewe ngifuna yona le. Funa kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Khona konke lokhu kuyakwenezelwa nina. So ngazulahlekele ukungcwele bakho nokuphila kwakho nothando kaNkulunkulu ngenxa yokuthi ufuna izinto zemhlaba ezidlulayo. Haleluya. Izwe liya. Ukhonza izinto ezidaliweyo nomdali. Izwe liyadlula kanye nenkanuko yayo. Yonke lento leyadlula. Okwesikhashana sizivakashi. Lentende sakhile kulona manje lesikhashana lizowa, libole, libune, lidliwe impethu. Kanjalo njengoba ithi incwadi ihlo lakho malingakhanyi umzimba wakho umnyama. Uma kumnyama bonke abangenayo uJesu bayaphansi kwabafileyo eduleni kwesihogo. Lapho khona kungekho khona ukukhanya, kukhona ukusha nezimpethu zakhona ezingafi nomlilo khona ongacisheki. Ngikukukhanya kwezwe. So mawufuna ukukhanya kwezwe ke wena uzolandela izwi. Amen. Ayizwi uzolandela. Jesu ukukhanya kwezwe. Yona ndlela kuphela yokuphila ukulandela izwi. Asinandaba ukuthi unemali engakanani. Haleluya. Noma unezimoto ezingakanani, noma unamatekisi angakanani, asinandaba naloyo nto leyo. Haleluya. Konke lokho kuyadlula. Amen. Okwesikhashana. Ngoba ninika incwadi ezenzo. Haleluya. Sahluko 2. Konke usala phansi. Haleluya. Incwadi izenzi isahluko sesibili verse 37. Yes sir. Sebekuzwa bahlabeka enhliziyweni. Sebekuzwa bahlabeka enhliziyweni. Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli. Basebethi kuPetru nakwabanye abapostoli. Madoda bazalwane. Madoda bazalwane. Siyakwenze njani na? Wayesethini uPetru? uPetru wayesethi. uPetru wayesethi Phendukani. Phendukani. Iloyo naloyo ababhathizwe. Naloyo kufanele aphenduke bese ababhathizwe egameni likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Awuna kuziphathisa nje komuntu ongacacile ukuthi uyakholwa. Hayi, uphathisa kwekholo. Uzosiphathisa kwengane kaNkulunkulu. Ingane kaNkulunkulu iphila ngezwi. Ihlonipha izwi.
Amen. Uma sowuphendukile yobe sowubhabhathizwa egameni lalokusindisile. Amen. Amen. Uze kuthethelele wonke lamacala owenzayo. Yes. Jesus. Ukuba lesithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke. Hallelujah. Bonke Hallelujah. abakude. phendukani Futhi yiloyo naloyo abhabhathizwe egameni likaJesu Kristu Yes, sir. kukho ukuthethelelwa kwezono zenu khona niyakwamukeliswa Yobe sewunikwa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana ukuba benu lesithembiso ngesenu sabantwana benu. esabo bonke abakude Esabo bonke. bonke inkosi uNkulunkulu Bonke wethu inkosi eyakubabiza uNkulunkulu eyakubabiza. wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo Zisindiseni kulesizukulwane senkohlakalo. Uze kukhanyeni uhambe ngokugcwele. Hallelujah. Thethelelwa amacala akho nazo zonke izono zakho zenzile. Lord Jesus. Manje usaphila ngokuba ngale kwethuna akukho ukuthethelelwa kwezono. Ubhekene namacala akho ke njengokuba umbhalo kusho ukuthi uNkulunkulu ukuthi uJesu ukwahlulela abantu bonke. Uyena wabahlulela abantu bonke ngokomsebenzi yabo. Lord Jesus. Nazo ke uyothi mase uphenduka noma uphendukile. Sithinte uma ufuna ukubhabhadiswa kunenamba oyibonayo lapho ku screen noma i-email address yobe sosibhalela noma usifonele noma usiWhatsApp ukuze sikwazi ukuthi senze ngakho konke kusemandleni ukuba wena ugcine ubhabhathisiwe egameni likaJesu Kristu. Njengoba imbhalo isho uma unembuzo noma ke ufuna ukuletha ubufakazi nakhona uyosithinta njengoba sishimneningwane. Sithi uNkulunkulu angcile kuze kube siyaphinde siyabonana ngokuzayo. Sicela usifale nomkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyabonga baba wethu sezulwini kuba abantwana bakho bayalizwa izwi lakho, wena ungubaba wethu. Siyacela Nkosi ukuba intando yakho kube iyona eyenzakala empilweni zakho. Siphile ngezwi Nkosi ngoba izwi lakho liyisibani. Wena Kristu Jesu uyisibani sezwe, uzile ukukhanya emhlabeni. Siyakwamukela Nkosi ukukhanya kwakho makhanye ngaphakathi empilweni zethu. Usihole moya engcwele ukuba konke okushoyo Nkosi inhliziyo zethu zingaluthwa isitha esiza namanga nenkohliso ngemfundiso yonke egcwele emhlabeni yamadimoni. Bagcine Nkosi abantwana bakho ukuba laba balizwayo izwi Nkosi bezwe ukuthi wena Jehova ukhuluma nabo, ngoba Nkosi siphila ezikhathini ezinzima zesomiso Nkosi, lapho khona isitha uSathane elethile abaprofeti bamanga nabafundisi bamanga ukulutha abantwana bakho ukuba bangangeni embusweni wezulu. Siyabonga mongcwele ukuba laba abazwayo wena abangabantwana bakho ngokomoya nangeqiniso bagcine Nkosi balizwe izwi lakho baze bangene emanzini, nalabo abesebedukile ababehlezi emfundisweni ephilile ngenxa yamadimoni nokuvivinya nokumangaleleka babuyisele endleleni Nkosi uJesu Kristu, ngoba uyabazi Nkosi laba babuyele emhlanzweni njengezingulube. Siyacela Nkosi uJesu Kristu ukuthi ube nomusa kithi, singalingisi izingulube, usibuyisele usiqoqe ngothando, sibuye simbule izinhliziyo zethu, wena uzihlole usihangule njengomlilo ovuthayo Nkosi, usise lonke ukhula sibe ngamabele lawo wadingayo ukuze kukhanye ukukhanya kwakho ngaphakathi kithi, sibe ngusawoti wezwe Nkosi uJesu Kristu. Siyacela Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, sithi intando yakho mayenziwe empilweni zethu, useluse njengezimbuzi zakho. Siyavuma Nkosi, sithi intando yakho mayenziwe. Siyakhuleka Nkosi ukuba uthumele abalimi ensimini yakho besebenze Nkosi umsebenzi wakho omngcwele, ngokuba insimu ilungile kodwa ishodi ngabasebenzi. Siyakhuleka Nkosi, siyacela sithi intando yakho mayenziwe, izwi lakho lipheleliswe kubo bonke Baba abayinikelayo ngokomoya nangeqiniso, abavumela intando yakho ukuba yenziwe empilweni zabo ngokomoya nangeqiniso. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, yena yedwa oyinkosi nomsindisi empilweni zethu, kube inkazimulo nodumo kuwe uNkulunkulu wethu osezulwini manje naphakade. Amen. Umusa wenkosi uJesu Kristu nothando lukaNkulunkulu nokuhlangana kukamoya ongcwele makube nani nonke. Amen. Amen.